Sanibonani wey'ngane zakwethu, ngibingelele enhla nasezansi abafowethu. Nayi phela iwindi iyovala iwindo kungekudala. Iy'mpofana azikakamtholi unamba 10 njengoba besithembe ukuthi le striker lesi siyeza kusathulekile namanje kule striker lesi saphesheya Argentina bekunezithemba thembisa ukuthi kungenzeka kuqale nje iviki sizwe iy'ndaba ezinhle kodwa kusathulekile yabo, kusathulekile akukakathi nyaka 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 yabo. So phela le jezi alikwazi ukuthi iy'ngane zakwethu lingahlala lingahlali, hhayi akukwazi nyala lapho. Ujezi namba 10 oduke umhlaba wonke kule sizini kumele ube khona and asikwazi ukuthi siwubambe phakathi nasizini ujezi namba 10. Mawukuthi iy'mpofana azimtholi noma ayisayini omunye unamba 10, okungcono ayinikeze laba abakhona ishumi leli ngoba siyafuna ukulibona enkundleni ishumi. Ijezi elinesithunzi phela leli yabo, ijezi elisabekayo uma lingena egrawundini liyathusa yabo. So njengoba-ke kungakacaci kulaba abakhona-ke esibala oVilakazi, oVelibhayingeka noma o-Chislett, yibo abantu esingacabangela kubo ukuthi lo 10 bangawuthatha bangawuncinza yabo, yibo abantu esingabacabangela. Hhayi ngoba laba abanye uyabona umuntu ongathatha lo 10 umdu or-die, hhayi madoda engafika umhlale. La mfana loyana umnandi bafethu, naye uChislett ungafika umhlale no-Obrigado, leya ntwana imnandi complete player yabo. So nje angazi iy'ngane zakwethu niyanibona kanjani ngoba phela ngicabanga ukuthi kusele boma-6 days ukuthi siyivale i-transfer window kodwa manje kunamba 10 noma u-new signing esinethemba ukuthi singezwa sekuthiwa izoshaya nalo ishumi, kusathulekile ngayo yabo, kusathulekile ngayo kodwa asazi-ke iy'ngane zakwethu mhlawumbe lokho ngakufelwa, mhlampe useza kodwa kule sizini kumele ethi vale i-transfer window sesimazi umuntu ozobe eqhubela ijezi lapha enoJuran ngoba siyamdinga ukumazi. Dankie iy'ngane zakwethu nilale kahle bafowethu.